kulakusasa angazi nempela singafanisa nani ngijabule kakhulu. Ufuna mangivuka ekseni lana mangivuka ngilungisa lana ngiyashanela ngicline kube right. Futhi ngane fingithe le ukiti right. Angikwazi nokulinda. Sinene ebanje kusasa. Yeah. Okay, hayi manje sizobangivuka ngiqala ngilungise inkubo zami lana bhede yonke yaqonda. Bengivele ngenyaya emathanga. Hayi. Azoke bona ufika la nje ibona ukuthi hayi ngifike jonga angijonga mina. Ngiyithintanga. Umusina izobona ukuthi hayi nalo bhedi uyavuma ke lona. Ngibese sengilunga. What done? Hello. Yeah, baby, feel like a king. Kumaphela. Hey, aphuma. Kantonzana. Okay. Sharp. Boni khona kwami kule ungafika noma inini ngothanda Ngisho ukuthi uhlala emkhukwini ya hayo mina ngiyabona Hayi baba ngicela ngihlale kuleyo ndawo mjondolo nje Abasuka bafala endleleni ngeke kumhle kanje. Oh phela mina. Do your thing. Ngikhombo yazi ngiyajabulisa uzuze wabo wengane. Sande. Manje. Usutheni uyazi utheni ukubuza nje utheni uyazi usetheni. Dala. Yini into engiyibona lana? Dala ngifuna ukukuchazela. Ungichazela ukuthini? Ngithini into engiyibona lana? Dala mina ngafuna ukulahlekelwa nguwe. Ungafuna uhlelwe mina ungitshela amanga ngoba phela amanga lento ungitshela yona. Sonke lesikhathi unyaka o3 ngithanda nangulindile ungilindisa into engekho amanga. Yini into okumosa lo yamahle kunini ngikulindile. Kanti ukujwayela umqabela amanga sonke lesikhathi unyaka o3 ngulinde uthi yini lento engiyibona la kuwena manje yini lento. Uyamtelela amahle mfethu kunini mfethu kulindile ukuthi uqama amanga mfethu lento engiyibona kuwena. Ngixolile. Uyamjwayela wena mfethu uxolisana. Yini oxolisana uyamjwayela wena. Ngeke ngikudedela ukuthi ukani uqama futhi phuma uhambe la. Anga wena kumele ungayinayi ngoba siyathandana mama. Ngithe siyathandana ungiqambela amanga ngithina ungiqambela amanga. Yini lento engiyibona la wathi usayigcinile ugcinele mina kodwa yini lento engiyibona la ngilinde sonke lesikhathi. Ngicela ungixolele. Ngixoxa amanga kumina. Futhi ngicela ukuphume nje la ngifuna kuphinde ngikubone ngiqambela amanga ngabo ngiyamjwayela wena. Phuma la ngifuna kuphinde ngikubone la. Cala ngabo wena. Funa kuphinde ngikubone. Ngihamba wabuka. Cala phuma la wena. Phuma man. Phuma wena man side man. Ngijwayela wena phuma abantu baphinde ubuye man. Masukayofa wena. Themba yathanda. Abengijabule ngithi namhlanje usuku lwami olukhulu. Kanti injabulo yami yophendukisa ingikhohle izingane siyangithanda. Wena okungazi
ezifana nokungabona.